Isithusa abaningi senzo sikamlandeli kaKhuzani owaziwa kakhulu ngelikaMax Makhanya ey'nkundleni zokuxhumana. uMax Makhanya uveze iy'ndaba ey'dabukisayo ey'thinta abantu abaningi, la khona aveze iy'ndaba zokuthi sengazuthi engafa umculi kaMaskandi uBobo umfana wepiki. Kuzokhumbuleka wey'ngane zokwethu ukuthi uBobo ulingenziwe umphakathi izolo eGoli eKaHiso. Lo mlandeli kaKhuzani uthi uBobo ngathi engafa ngoba ubethuka uKhuzani ngaphambilini. Nansi inkulumo kamlandeli kaKhuzani eyikhulumela. Awu ngiyabona lana umphakathi wonke uyafisa Nkosi yami. Ngathi inhliziyo zibhlungu zabantu base South Africa ngesenzo esenziwe umphakathi lana kumfana wepiki. Uyena ke bakwethu umhlongo lo ohleze ethuka nje ethuka uKhuzani, embiza ngazo zonke izinhlamba, ethuka abalandeli bakaKhuzani, ebabiza ngemkhovu, esibiza ngeimpukane, esibiza ethi uKhuzani wamasimba, unuka amasimba, athi thina sizimpukane sidla amasimba kaKhuzani. Uye lo mfana lona ngithi nje ngisukuma nenkulu injabulo, ngishayela umphakathi izandla lo menze nje, ngithe ngathi ungaphinda futhi umphinde umlandele nalapha esibhedlela uyomqedelela bakwethu umfana wepiki umfoka mhlongo afe. Ngimfisela nje ukufa okuphuthumayo njoba nje vele ingekho nento ayiphilele emhlabeni bakwethu. Nento nje ayiphilela emhlabeni ayikho ngoba ubephilela ukuthuka uKhuzani, ephilela ukuthuka thina esilandela uKhuzani, ephilela ukuthuka uKhuzani, ethuka abalandeli bakaKhuzani. Ayikho nje into ayiphilelayo lo muntu. Ngifisa nje bakwethu engathi nje angafa lapha ya esibhedlela la eleli khona eICU, avela afe bakwethu, ahamba esihogweni ayosha. uBobo umfana wepiki ngifisa engathi nje angafa.